Namhlanje njengoba bekwenziwe izethulo ngokutholwe uphenyo okuvele ukuthi ikhule izintathu zasemnyangweni wezempilo eGauteng zazishaya indiva izinkomba ezazikhona ezayikhombisa ngokusobala ukuthi ikhona inkinga ezoba khona uma kususwa iziguli zisiwa esikhungweni ezizimele. Ms. Mahlangu, Dr. Selabano, and the former head of the Mental Health Directorate, Dr. Manamela, obstinately went ahead with mass removals without involvement of and consultation with families and concerned health professionals. Kuvelile nokuthi ngenkathi owayengamele umnyango wezempilo esifundazweni uQedani Mahlangu ephika ukuthi wayenalo ulwazi ngokushona kweziguli engaphezulu kwekhulu wayesenga esimithiyo. The MEC denied knowledge of the deaths. On this point, Justice Moseneke said at paragraph 82, asked the same question during the hearing, Ms. Mahlangu, Dr. Selabano, and Dr. Manamela pleaded ignorance. Izikhungo ezingenzi inzuzo kwahanjiswa kuzona lezi ziguli zazingekho esimweni esifanele. That the NGOs were incapable of providing the necessary care for the mental health care users, and the officials knew this. Kuvele ukuthi izikhulu eziphezulu ezintathu zomnyango wezempilo esifundazweni eGauteng zenqaba ukumisa lokhu kususwa kweziguli yize yabibonakala ingozi engase yenzeke. They refused to stop the mass transfer of mental health care users to non-governmental organizations not fit for purpose. They chose, knowing all the facts and risks, not to be responsive to the reasonable and lawful requests and demands of the claimants. Kube sekukhishwa uhlu lwamacala angabekwa labo bobathathu. The charges put to Ms. Mahlangu, Dr. Selabano, and Dr. Manamela are culpable homicide, assault with intention to do grievous bodily harm, and the contravention of Section 70, subsection 1C of the Mental Health Care Act. Lo mbiko uzobusuthathwa ke usiwo phikweni oluphenya amacala omphakathi National Prosecuting Authority nokuzoba iyona ezobisinquma ke ukuthi iyashushisa yini izikhulu ezintathu ezibandakanyekayo ngowayengamele ezempilo esifundazweni uQedani Mahlangu, udokotela uBani kanye nodokotela uMahabo Manamela. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.